Yabafowethu. Eish. Bengithembisile ukuthi ngizakhuluma kodwa manje akuvumi ukuthi ngithole. Mina ngifuna ukubona ngithole. Into engiletha lana nansi. Yini le? uKhuzani yini afuna usibonisa yona. Uyithatha apha manje iyembe yefoil. uKhuzani uyithatha apha iyembe yento yokupheka ese restaurant. Yini ngalomfo waMpungusi? Yini le? Yini? Bantu basenkandla ngisacane ngichaze. Niyithatha apha le material okwenza leli yembe leli. Ha? Niwathatha apha amafoil. Hayi. Nina nifuna ukubona umuntu ethule. Bathi ngikhuluma kakhulu kodwa manje ibona futhi abanginikeza into yokukhulu. Bengithe ngisafuna ukukhuluma. Angifuni endlanza no kodwa nawe abantu basenkandla bangilethela uhlanya lufaka ifoil. Hayi. La. Home foil wana la. Usiyacobezela ke manje. Hayi.